zami zingakanani Sanibonani ugogo Mseleku lo okhulumayo enibaziyo ukuthi unizela nezindaba ezimnandi kusuke kubalekile ukuthi nizizwe. Namhlanje uhlelo lethu sizokhuluma ngalo. Sizokhuluma ngalabantu abayibabizwe ngabathakathi. Bengesiba abathakathi. Ngesinye isikhathi kuyenzeka kube mhlasimbe ubizwa ngomthakathi nje, mhlambe nabazali bakho baze bashona bebizwa ngabathakathi. Kodwa njenganento eningazange niyithathele isinyathelo, kusho ukuthi bagcina bebizwa ngathakathi baze bashona, kuze kusale nina kuze kuzowela kunina nizobizwa nani ngabantwana ngabathakathi. Manje uma ngabe sekunjalo abantwana sebebizwa ngabathakathi, uthola ukuthi abantu abasabathandi noma nje abasabafuni nokubabona ngoba bathi bayathakatha abantwana, ngoba kuthiwani bathatha into eyayibonina kantoni nababevele bengathakathi. Manje into ebalekile namhlanje ngifuna ukuthi nginazise ngayo ukuthi kubalekile ukuthi phezulu lelo gama uma senethiwe lona kumele manje ligezele lelo gama ngoba liyinhlamba ebuhlungu noma embi enganibulalisa ngisho ekhaya. Niyazi nani ukuthi uma ubizwa ngenhlamba yokuthukwa uyathakatha, kuyenzeka mhlamba abanye abantu bazoshisa umuzi noma umuntu bambulale bamhlasele kabi. Ingakho kubalekile ukuthi ugeze isuke lenkulumo embi kangaka ingakwembathi, ngoba ubona abantu beze kulandeleka nje ingoba lento isuke isiyinembethe nonke nini ekhaya. Ingakho ukuthi makuhamba omunye kusale kuthiwa kusale omunye ngoba niyembethe ngoba anizange nigeze izinto njengalezi zokuthi unukiwe, ngoba usukunuka makuthiwa uyathakatha. Kumele uhambe uye kumuntu ozokusiza ayeke ukugeza ukuze isuke lenhlamba kwena inganamatheli, ukuze futhi ingaphinde ukuthi mangabe kunyamalala wena emhlabeni isale lenhlamba iphinde futhi isale omunye noma nawe izithube ngisho abantwana bakho ukuthi nabo kuthiwa bayathakatha. Ngiyazi lento iningi iyenzeka kakhulu ukuthi kuthiwa abantu bayathakatha bengathakathi. Uthola ukuthi umuntu akazi ngisho isiwasho sokuthela egcekeni, akazi ngisho isiwasho nokukhulekela ukuthi aphuza amanzi lawa amhlophe icebi, kodwa kuthiwa uyathakatha. Kusukela umuntu eyihluphekele eyilambele kwakhe ukuthi uyathakatha kodwa uyakwazi ukuthenga imithi yokuthakatha ungazi lutho. Ingakho kubalekile ukuthi uma usuke wathola nalowo nhlambe njengaleyo nto kufanele uhambe uyogezwa, ugeze ukuze isuke lento ngoba iba yithunze limnyama elikunamathelayo eselihamba njalo likulandela unjalo nje uhlala unyanambana kubantu abantu bengasakuthandi ngoba bethu uyathakatha. Ayikho into ebuhlungu njengaleyo nto. Kubalekile njalo ukuthi nigeze uma nithola izinto ezinamathelana kanjena. Ayikho into ebaleke njengokuthi uhambe uyogeza. Kufuna uhambe nje uye kumuntu ozokusiza uthola inkuku emhlophe bese uthola ilokhuzana inyama emnyama esibiza ngeBhayibheli ekuyiyona esiyayisebenzise ke bese umuntu athathe umuthi bese uhlanganisa umuthi lapho bese umuntu ayogezela emfuleni noma kusolwandle ukuze leyo nto ihambe iphele ingaphindi isale nje kunina inamathele kunina, ngoba nje ubumnyama lobo bumbi ngendlela esimanga futhi obulalisayo okungenzeka kuba nobeyisho lonto ekugcineni begcine bembulala umuntu bembulalela ubani. Uma sebethola ekugcineni ukuthi ngempela uyazi lonto abasenako ukuvusa ugcina sulokhu swalala kanjalo wena suwashona. Zamani ukuthi bakwethe izinto enjengalezi niqikelele niqaphele izinto ngoba ezinye izinto siyekela thina sibabudedengu masenza izinto singazenzi izinto ngendlela sithi hayi izodlula nje lento, hayi izodlula nje. Ayikho into edlulayo, ayikho into edlulayo kusemhlabeni. Yonke into kumele uyiqaphele mayenzeka ukuthi yenzeka kanjani. Ingakho kubalekile ukuthi izinto ezimbi njengalezi uzigezele ukuze kusuke lo mathunzo. Ugogo Mseleku uyathanda ukuthi lizazi izinto, uyathanda futhi ukunitshela ngezinto ukuze kwenzele ukuthi nikwazi ukuthi singanamathela izinto ezimbi ziba amathunzi amabi. Kungaba buhlungu kanjani ukuthi ninamathela izinto ezimbi nathi sikhona sithi sikhuluma nani sithi siyaniyala kodwa siniyala singaqedi kuniyala kube khona izinto ezishiyayo bese ziqhubeka izinto zinakala. Bekhona ugogo Mseleku, bakhona ugogo Mseleku bakwazi ukuthi basenze zonke lezo zinto, bakwazi ukugeza bayisuse bakuthatha baqhomisa olwandle bafike bageze bakuhlambulule usale umhlophe kwa usuclean usugezekile. Uyabonga kakhulu ugogo Mseleku ukuthi nilalele nilandele nekhasi lakhe nenamba egcineni nizoyithola enzansi. Ngiyabonga kakhulu makhosi amakhulu.